Ukucela kwamabili amasonto selokhu izakhamuzi zalo masipala zavala thaqa ukusebenza kwawo. Zikhala ngokungahlinzekwa ngezidingo nqangi. Zithi lo masipala unuka phu inkohlakalo. Lo masipala kudliwa imali la. I-service delivery is very poor to our community. Umeya sifisa ukuthi asuswe kulo masipala. We don't have street lights, we don't have electricity, our potholes aren't repaired, flood damage is never repaired. Izisebenzi zalo masipala nazo beziyingxenye lombhikisho. Zona ke zikhala ngemiholo engalingani. Management ebevele ikubuke nje sibone sonyuselwe iholo singazi. So kwaba ne resolution yango 2019 eyathola ukuthi omicli manager abalinganisiwe ukuhola bagcine belinganisiwe. Yasithi nakulinganiswa wonke ama levels. So into ebangwa abasebenzi ke nemanagement abangekusaqhubeka kumanye ama levels ukufika kwi-general work. Owengamele umnyango wezokubusa ngokubambisana nezindaba zomdabu esifundazweni, umfundisi uThulasizo Buthelezi, uthi lo masipala uke waphenyelwa inkohlakalo ngaphambilini. Kunenkohlakalo ekade siyiphenya la kulo masipala. Waba nenqomo okuzinto ekumele zenziwe ayikaze zenziwe kuze namhlanje. Yabo baba kunjalo. Ngakho-ke kulezi ikhalo zenu umphakathi sengiyaphoqeleka mina njengongqongqoshe wakwa-COGTA ukuthi ngiphinde ngifake olunye uphenyo olunzulu ngalezi zinto ezenzeka kwamasipala. NgoLwesine kulindeleke ukuthi umfundisi uButhelezi abuye kulo masipala ukuzokhuluma nawo wonke amakhansela omkhandlu malungana nomonakalo awufice kuwo.